Bathi abantu khona phakula mandla waselisikisike uyibrand ambassador kwaphila mzimba abaphila mzimba unceda kakhulukazi kubantu abanengxaki empilweni zabo nguwe ngoyazi ingxaki yakho kuba yintoni asingabe sapholisa amaseko asihambe siyanqo kuye usicelo umfokazi nama ndibulise pha kujikijo madoda khona ngaphaya ephondweni kulamhlaba unenca umsasazi usiphulaphule pha ujikijo madoda ndiyaqonda ke niyayazi insizwa pha ke ujiki jomana pha kwi-Bay FM khona le ephondweni madoda ngosipho uthi ndihleli nawe mfam ndiphulaphule le nkqubo mfam na kanjani asihambe siye kumfosi nama mfosi nama masikubulise mfowethu sikwamkele ohlelweni kumnandi ekhaya siyazi ke xa ngaba kufika wena akukho sidingo soba nize nibuze impilo ndithi ndiyakubona uyaphila so lisho loo nto uba umntu makangene ke ku-YouTube wakhe angene kwikhasi lakwaphila mzimba abhale nje phila mzimba ku-YouTube uzovela sibona mhlawumbe angene ku-Facebook or ku-TikTok akwazi ukubona ngezinto ezithinta abakaphila mzimba mfowethu lakho ithuba mfowethu namhlanje usiphatheleni angibingelele mfokamthwesi ngibingelela abalaleli kwezi loMzansi ake ngiqale ngikhumbuza abalaleli kuloko lapha kwaphila mzimba uphila mzimba isikhungo eselapha ngamakhambi esintu nangezwasho lapha kwaphila mzimba ke insuku zokusebenza zakho kunensuku ezime kanje uLwesine nomgqibelo insuku zemibuzo umuntu mangabe kunokuthile afisa ukubuza uyafika kwaphila mzimba achazelwe ngabe unephupho elithile ongalazi ukuthi lichaza ukuthini uyafika kwaphila mzimba bekuchazele ingabe kunomcimbi othile wesinto ofisa ukwenza awazi uqala ke uphele ke uyafika kwaphila mzimba uzobuza ngabe unenkinga nje empilweni yakho ongazi ukuthi uzoyiqala ngakuphi mawuthi ayilungisa uyafika futhi kwaphila mzimba bekuchazele uzothi ngesonto usuku la ngesonto usuku lokuhlola kuphela kwaphila mzimba ngesonto kuyahlolwa kuphela lokho kokubuza imibuzo kulabo abasuke befisa ukuzobuza uLwesine nangomgqibelo ukubuza umbuzo kuba mahala akuyona imali ukubuza nje umkhulu lapho usuke echitha isikhathi sakhe nje sonke sokuthi echazela abantu kuloko abasuke bedinga ukuthi bechazelwe kukona kube sekuthi ngesonto kube usuku lokuhlola lapha kwaphila mzimba ke sinama product abaluleke kakhulu esesiza abantu kakhulu lapha kwaphila mzimba sinembiza esebhodleleni elimhlophe ewuphila mzimba leyo mbiza iwuzifo zonke imbiza enamandla kakhulu eseyisize abaningi liyambiza yelapha izifo eziningi ezikhona kumuntu ngaphakathi ungabe unalezifo lezo othmawulele uvuke sekubhlungu mhlawumbe ukhathala ungenze lutho mawulele uyathuluka nenyawo evuka zihlaba ziqaqamba ziyadumba nokuphathwa iqolo nokuphathwa ekhanda mangabe nje unenkinga ehlezi ikhona emzimbeni wakho izwa ukuthi kunakile lenkinga ihlezi ikhona emzimbeni wakho fika kwaphila mzimba uthole imbiza ewuzifo zonke sibhodlelele lemhlophe uphila mzimba imbiza enamandla kakhulu le kulaba abanenkinga yomhlume ikhona imbiza kaphila mzimba and isiphezulu kakhulu ke manje leyambiza isinamandla kakhulu ngoba isi-edwe nomuthi ogcobayo uma umuntu osenenkinga yokuvela insumpa la ngemuva noma isilonda noma usunenyama eziphumile kulaba abanama piles lo amuthi unamandla kakhulu washanje waqeda ibhodlela nje oliphuzayo lihamba nalomuthi okugcoba uyagcoba nje la ngemuva kuphela futhi kancane mase kuphumele ngaphandle mase kukhona lokho shanje kuphele ngokusheshsha lokho imbiza enamandla kakhulu ke le sibe nembiza yotshwala kubantu abathi bakhathele ukuphuza utshwala noma uyabona ekhaya ukuthi nina esihlobo esithize esesingene ngokweqilo otshwaleni ikhona imbiza lapha kwaphila mzimba ngebhodlela elilodwa nje umuntu uyaphuma otshwaleni lela bhodlela ngeke aphuze elinye aphinde elinye ngebhodlela elilodwa uyaphuma umuntu otshwaleni imbiza enamandla kakhulu ke le phinde futhi kwaphila mzimba sibe nembiza ebaluleke kakhulu kubantu abanesifo senhliziyo uma umuntu onesifo senhliziyo negazi lakho kuthiwa alishayi kahle ikhona imbiza eboostayo kuloko isebhodleleni elibovu imbiza enamandla kakhulu ke leya uma umuntu nje onegazi ekuthiwa igazi lakho lishaya kancane liphansi aliflowing ngendlela izokusiza leyambiza ehlisela ukushaya kwenhliziyo imbiza enamandla kakhulu ke la ebaluleke kakhulu phinde futhi kwaphila mzimba uma umuntu ohlushwa isilwane
isilwane siyashaya siphume siphele kwena kunomuthi lapha ogquma ngawo phalaze ngawo phinde ugeze ngawo ngoba isilwane sivela ngendlela eziningi umuntu kuyenzeka uphuphusile so fanele ukwazi ukuthi uphalaze ukhiphele okwakungcola osukukudla uphinde ugqume njengoba sikwembathisa amathunzi isilwane gqume ngawo lo muthi ukuze ukuhlambulule lawo mathunzi lawo esifike sikwembathise wona siyaphuma isilwane siphele singaphinde sibuyele kuwena phinde futhi kwaphila umzimba sibe nentambo kubantu abathi bona bafuna uvele nje behlale beqinile mangabe uzizwa ukuthi cha unako kwesaba ukuthi abantu abahambayo mhlambe bangakunyakazisa ikhona intambo lapho ifaka la okhalweni ifaka nje la esinqini intambo enamandla kakhulu asondela inhlobo ke isilwane kulapha kwena mangabe futhi ufuna ukugcaba zikhona ingcabo ugcabe lapha uqine into ezovela ihlala egazini nje umuntu umethe ukugadla ngemithi emibi konke kubuyela kuyena umuntu nje okugadla ngemithi emibi konke kubuyela kuyena kuningi ke sinako kwaphila umzimba siphinde sibe nekhombo ebaluleke kakhulu ke ikhombo kavuladlozi kubantu abanenkinga yomsamo mawubona ukuthi nje ekhaya konakele kakhulu lapha ninenkinga yomsamo anizwani nodwa nixabana nodwa abantu abaningi abasebenzi nebebesebenza yaphela imisebenzi nebebenemali uyabona ukuthi izinga lehlo kusho ukuthi nje kukhona lapha ekuvaleke khona emsamo ikhona ke ikhombo oyisebenzisa kwaphila umzimba ukulungisa umsamo wakho ulungisa ngaphandle kokuthi uhlabe ngaphandle kokuthi ushise impepho ngoba umsamo woniwa ngazo lezo zinto okwakho indlela olungisa ngayo lapha kwaphila umzimba sinomuntu oshunqisayo obuye isidlozi lathwetshulu ovula idlozi lavala uphendula idlozi laphendula sibe nokhamba lokuligeza amanzi amnyama ulihlambulule libe idlozi elihle lize kunina lidlozi elihle lidlozi elikhanya sho ngathi abeniliphupha lingasakhulumi selizoqala ke manje likwazi ukuthi likhulume lishe likufunayo kunina ngathi abeningasaphuphi selizoqala ke manje babuye besondele kunina abantu abadala ekhaya nibabone nasemaphusheni abakwaphila umzimba ke banama branch amaningi esebetholakala kuona sikhona lapho eGoli eSoweto sibe seThekwini la endaweni eziseduze neTheku sikhona futhi ePantown Hammersdale iNgonyameni iPietermaritzburg iStenga iFolweni eGreytown umuntu lapha eGoli eSoweto ngase eYethu Mall nayi number angayifonela ukuze ekwazi ukuthola ama product akwaphila umzimba u078 834 8277 eseThekwini yaseThekwini phakathi emarket u066 007 5043 umuntu osePantown u073 9933 638 umuntu oseHammersdale u079 730 5677 muse ngonyameni useduze naseNgonyameni u084 55 79 817 muse Maritzburg Pietermaritzburg u076 353 5597 umuntu oseStenga u078 359 0571 muse Folweni u069 198 1864 muse Greytown u079 068 3788 lapha kwaphila umzimba ke kukhona ke okusha lapha ensizweni insizwa ke siphathele okusha lapha khona amabhandi eoqina insizwa ungadlala ezinye insizwa uthi emidlalweni nje ubelula nje khona ibhande lapha hayi umanqanqa lo hayi lapha hayi siyohamba iboye insizwa endilithakwe kakhulu dakiwe hayi siyohamba iboye insizwa umuntu olufuna nje angangena nalapha ku TikTok abheke nje aseshe uphila umzimba noma aseshe usicelo sinama so ifica ivideo yalo lapha ebone lapha sichazile kabanzi ngalo hayi leli hayi ngiyakutshela mfowethu hayi awuba insizweni ngiyagaranda Ay Magdalene likuvile mfowethu man sibonga kakhulu mfowethu chilla ku Facebook Phila Mzimba health product TikTok Phila Mzimba na ku YouTube umuntu abhale Phila Mzimba
ungakhohlwa ukulike ama page ke follow angfollowe futhi mfowethu asibulala kakhulu siyabonga sidibona khona kweqala elizayo sokubona masuka nje la sibheke khona emarket masuka emarket futhi sibheke apha eduze nje eduze naseduzane sazohlangana insizwa hey madoda hey Cwele lapha waphila mzimba bakhona abantu balanda into zabo abese abakhona kugcina kwemali mfethu Nkosi kakhulu sibonga ake sihambe siye kuhlongwana sikumfo kamhleze edliwa njengelokhuzana uthini ukhuzana apha bafana bazenzela bona ngomntana nemhlanjeli ukuthi ukhulesiwe yebo kunjalo imikhiqizo kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto eGoli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 eThekwini eDurban siyatholakala enambeni ethi 066 007 5043 ukanti siyatholakala nasefolweni ku-069 198 1864 engonyameni siyatholakala enambeni ethi 084 557 9817 kanti ePine Town siyatholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638 eHammersdale siyatholakala enambeni ethi 079 730 5677 ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu siyatholakala enambeni ethi 076 353 5597 eGreytown 079 068 3788 eStenga siyatholakala enambeni ethi 078 359 0571 abakaphila mzimba bakhona ngazo zonke izikhathi